Chapter 5. So from then they're gonna only verse 4, 1, 2, 3, and 4. Egameni lenkosi Jesu Kristu uzosifundela. Omunye abemunwe uMatthew chapter 18 from verse 18 to 20. There will be a cross-reference scripture here today. Hallelujah. Matthew chapter 18 from verse number 18 to number 20. Cross-reference scripture here today. I shall see /F cross-reference scripture. The main text is Ezekiel chapter 5 from verse number 1 to verse number 4. Hallelujah. That's from the Afunde bazalwane ngoka Ezekiel chapter 5 verse number 1 to verse number 4. Amen. Sorry. La fundeka khona kanje. Wena ndodana yomuntu zithathele inkemba ebukhali uzithathele yona njengempuco yomgundi uyihambise ekhanda lakho nasesileveni sakho uzithathele isilinganiso sokulinganisa wahlukanise izinwele ingxenye yesithathu uyakuyishisa ngomlilo phakathi komuzi seziphelile izinsuku zokuvinjezelwa uthathe enye ingxenye yesithathu ugalele ngenkemba nxa zonke zayo nenye ingxenye yesithathu uyihlakaze emoyeni ngihoshe inkemba emva kwazo uyakuthatha khona eziyingcosana uzibophele emiphethweni yengubo yakho futhi kuzona uyakuthatha uziphonse phakathi komlilo uzishise ngomlilo kuyakuvela lapho umlilo ungene endlini yonke yakwa-Israyeli. Cross reference scripture mafundelo Satan. Matthew chapter 18 from verse number 18 to 20. Matthew chapter 18 from verse 18 to 20. Ngiqinisile ngithi kini konke enakubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe ezulwini nakho konke enakukhulula emhlabeni ngoba kukhululiwe ezulwini futhi ngiqinisile ngithi kini uma ababili emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo bayakulenzelwa ngubaba osezulwini ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami ngikhona lapho phakathi kwabo. Amen. Hallelujah. Bazalwane buya la uNkulunkulu ohlezi khona. Yes. uNkulunkulu ohlezi kwimission. uNkulunkulu akayitholi off, akanayo day off. Akanayo leave. uNkulunkulu ongakhathali. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ongakhathali. Uhlezi esebenza day and night. Hallelujah. Amen. Lana uma sibheka incwadi kaHezekiel ungomunye wabaprofeti abakhulu ekuthiwa ama-major prophet. Ekuthiwa ama-major prophet noma abaprofeti abakhulu ukuthi uNkulunkulu uyisebenzise esikhathini ebesitherible kakhulu kwaJuda noma kwa-Israyeli uHezekiel. La u-Israyeli uthunjiwe khona ungekho ezweni lawo uthunjwe ngenxa yani ezono zawo noma ukuhlubuka ungalaleli uNkulunkulu wase upunish. Ebaphanisheni kwabo uNkulunkulu khona bese ethunjweni wabavusela umprofeti. Hallelujah. Ozokubatshela ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini. uNkulunkulu wethu ke ngithe bazalwane akakhulumi ngenxa yezimo, ukhuluma noma ukusiphi isimo. Khona bethunjiwe belapho ababethunjelwe khona
uNkulunkulu engathuli kubona. Haleluya. Ngoba noma lento yokuthunjwa ayikhethi ukuthi ubani owenze wrong, ubani owenze kangcono. Inkosi yomsibusise. Babe bhangwa bonke baboshwe nesibopho esodwa bathunjwe bonke as long mawuthi uIsrael. uNkulunkulu wengahlukanisi ukuthi ayike laba benze ngcono. Inkosi yomsibusise. Kodwa into eyimangaza nayimnandi ekuthunjweni kwabo kwakuthi labo abalalela uNkulunkulu bangamduki uNkulunkulu ngoba bathi uvumelele uNkulunkulu besithunde noma sibe kulesiye babemkhonza khona bekuyondwe lezi ababekuyona. Yes. Haleluya. Amen. Ilaba ke uNkulunkulu akhuluma nabo abavusela uHezekhaya ukuthi nokuba lithunjiwe likhona mina uNkulunkulu onganina ongavumi ukuthi unyawo lweni lishelele ukuthi nisalele ngibe ngilungisela iprovision yosuku ngoba uNkulunkulu ohlelelayo. Uzathene mabe ekhuluma ngomprofeti Isaiah uthi umama wengane akakhohlwa na ukuncelisa ingane ikhathi akufanele incelise ngayo. Uqhodwa mina angisoze nganikhohlwa noze niguge nginguNkulunkulu wenu. Inkosi yomsimbusise. Lana ke esikutholayo sithola uNkulunkulu ukhuluma esimweni esingabafeki abaningi abangamfuni uNkulunkulu abamhlubukile uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu ofuna ukukhipha ijudgment endlini yakhe. Inkosi yomsimbusise. Ufuna ukwahlulela endlini yakhe labo abangenzi kahle. Inkosi yomsimbusise. Uma bangaphenduki endleleni zabo ezimbi. uNkulunkulu into ayifuna ngumuntu, into ayifuna ebandleni ukuphenduka endleleni yakhe embi lengenzi khona kahle. Amen. Baba mazothela lelizwi esifundile kuMatthew chapter 18 lecture i-cross reference scripture. Uzothola ukuthi uJesu into akhuluma ngayo lapha ukhuluma ngebehavior ukuyiphatha kumzalwane. Mawukhala phezulu inkosi yomsimbusise. Uthi mawone umfowenu mlungise. Haleluya. Lungisana naye lawona nekhona naye ubuyisane. Inkosi yomsimbusise. Azofike lapha enzansi uthi uma ababili nabathathu bevumelana ngodaba naye ukhona phakathi kwalapha abanoNkulunkulu. Inkosi yomsimbusise. uNkulunkulu ohloniphayo isinqumo sakhe. Amen. Yaba engqondweni yami uNkulunkulu nje sayivuse ngale text kuvuke into eyodwa ukuthi uNkulunkulu akanandaba necrowd eningi. When it comes ekhondeni uNkulunkulu ubheka labo abanenhliziyo elangazelelayo abamfunayo. Haleluya. Ngoba uyafuna uNkulunkulu. Yes. Uyabizwa owethu uNkulunkulu bazalwane. Asimbize seseduze simfune senokuthola. Inkosi yomsimbusise. Awufike ekhoneni urelax uhlale phansi ukuthi zonke izinto zesenzela. Ayikho izinto ezenzakalalayo la. Zikhosta wena obizwa haleluya. Abizwa uNkulunkulu nawe umhlangabeze umfune. Yes. Amen. Inkinga ikhona ningamfuni uNkulunkulu. Ngoba into eliyenzayo nanga nehabit. Liba ikhona neroutine. And mase uyikhona neroutine uba senkingeni kakhulu ngoba uyaqabana nezinto zikamoya. Uholo inyama yakhe ngithi. Because azikho izinto awuzoyizwa ivoice kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Let it yashine Moses. Yashine Moses leader kwaIsrael. Yokuba yikhona leroutine. Kwayikathi uzube yikhona leroutine wenziwa. Hallelujah. I-crowd ohamba nayo. Ikwenza kanjani? Bathini ngeEnglish? The birds of the same feathers fly together. Lento iba nokuthelelana. Lo moya uba nokungenana. Angizobazalwane. Umoya kaNestop uthelela wena. Ube lento ayiyona naye. Yokuba lazy nje. Yongafuni ufuna uNkulunkulu. Wangayikhathazi njengoNkulunkulu. Nikwane ngathi sewe-habit. Abantu basibanele ukuthi hayi phela basafika ekholweni.
Nasasinje kuhle ngibe nje njengoba wawunje ekuqaleni. Angizwa. Ngithe yamshaya Moses sengisho abantu abadala Moses. Ngidala kukhulekile. Ijabulile. Mark. Hallelujah. Ibandla umntwana kaNkulunkulu intabizelwe kuyona. Hallelujah. Amen. Intoni asikhulumeni ngizalwa uNkulunkulu. But the most important thing uthandazo. Yes. Abomazozwa eBhayibhelini kukhulunywa ngokuthi mhlawumbe amadodakazi asibani ayevuka ekuseni ayokha amanzi kusalele. Akushiyi ukukha amanzi literal bazalwane. Yeah. Kusho ukuyofuna uNkulunkulu, uyokhuluma noNkulunkulu ungakhulumi namuntu ukuthi good morning God. I'm available. Fill me up. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hey, these gadgets ahlukanisile noNkulunkulu ibandla. Ngishaba amafoni. Yes. The last thing umuntu umzalwane ayenzayo uzalalela ifonini. Elalela the WhatsApp, ebuko TikTok. Abanye bo TikTok ba corrupt ngale ndlela. Yes. Ungitshela bakho o TikTok maybe right. No YouTube bakho maybe right. Kono YouTube abanake. The more u-install lezi zinto ezingekho right. Zenzani emoyeni wakho? Akukhoba amadimoni ebusuku obumngani wawo. Ulale kade bathi ngesingisi noma ngesilungu. Kune habit abayenza abelungu Yeah. ingane yakhe meyolala ilale ekamereni mhlawumbe inango kanje bayifundela incwadi istory angese ilala bike ungaqhamuka lenyuwa ngiyabonga ngiyafunda ngina bafuna. Okay, bayifundela istory abakholwayo abafundi just noma incwadi bayifundela istory zokholwa. Hallelujah. Yini imbangela yalokho? Yabo lento olale utshelwe yona. Iyona lento ombedithisha ngale usulele. Yes. Labo WhatsApp babaqomele la uzophuphuza uqomile ebusuku. Ngoba ulale ngabo. Okay manje. Ngiyathanda. Ngoba ulale ngayo, into olale ngayo. Awulalanga usila ngoNkulunkulu ngegama kaJesu. Uzinda ufunda izwi. Ngiyaba recommend uma uzodownloada iWord of God ufunde lona ulale lona bazalwane uzophuma uzophuma mangisho uthanda ngegama kaJesu. Yeah. Sure. Uzibona usenkonzweni ongayazi ngoba hayi kumuntu engaziyo mina angisho ngispiritual kakhulu. Hallelujah. Amen. La oHezekiya ke uNkulunkulu uyamvusa. Hallelujah. I'm sorry. Angazi text yami yalinkana nale ngisho. Kodwa bengisho ukuthi uMoswa intambhayisisi crowd. Yeah. Hayi futhi ngoba embhayisise ngoba imbhayisise uthi we under pressure. Yes. Wehamba nabantu abangathandazi. Inkinga hamba nabantu abangathandazi abangakholwa. Bebekholwa. Bafuna this and that. Abafuna uNkulunkulu. Lithi lenkosi in the book of Matthew chapter 6 verse number 33. Sunday school memory verse here. Seek first the kingdom of God. Funda qaliswa kaNkulunkulu. Nokulunga kwakhe. Okunye bakwenziwa kanjani? Bangaka bafuna imoto la.
Bangaka abafuna imizi la. Bangaka abafuna ama-husband a-decent la. Bangaka abafuna amakhosikazi a-decent. Hallelujah. Okwethu ukhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu bese asiriwayida ngokumkhonza kwethu. Amen. Yabo sinenkinga yabazalwane abaphumile bashiye ebandleni kaNkulunkulu, ngisho la prophetic. Ngisho ebandleni kaNkulunkulu ngoba balahlekelwe iposition yabo. La kufanele bame khona, inkosi yomusibusise. Amen. Mshado or not mshado. Hallelujah. Moto or not moto. Akasho uNkulunkulu asimfuna mesine moto kuphela. Bajayele izinto kuma ngazi upolisi siyamukela akuhlobo. Yeah. Hallelujah. Bafuna mapro ngangithelwa omunye ku TV. Nje wabona ku TV azangene ekolweni la kuyona. Watshela umkakhe watshela omunye umngani wakhe ukuthi ziyenzeka lapha yana. Yayibona ziyenzeka noma zenzeki thina simuzo kaNkulunkulu. Amen. Osinikeza ukuthula, peace of mind. Hallelujah. Amen. Sihamba nabazalwane, angisho le bandleni, ngisho ibandla as a whole. Hallelujah. Bathunjiwe bengaphakathi. Bathunjiwe bengaphakathi. Bathunjwe kanjani bengaphakathi na? Abenzi intando kaNkulunkulu, abenzi izwi kaNkulunkulu, abalalela umoya, abalalela uNkulunkulu. Okwethu kuhamba ngemiso zikaNkulunkulu, ukufika ngomthetho kaNkulunkulu day and night. Yes. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe siyakhathala besitshela ukuthi thina amafoni bona benawo amafoni benawo WhatsApp. Hallelujah. Angisho ukuthi ublock kuhle kodwa ungabe isithixo sakho WhatsApp ukuhlukanise noNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Lana-ke uNkulunkulu into akhuluma ngayo eZekiya uthi akathathe izinwele, athathe inkembe. Hallelujah. Asike inwele isilevu sakhe intshebe ngamanye amazwi. Ashefe asike nasekhanda. Niyasho bazalwane. Amen. Athathe lezo inwele avele zibe umfuqulu ndawonye. Uyazi ngokweBhayibheli umuntu wesilisa mayeshefiwe so kuyihlazo lokho. Yeah. Mhlawumbe nokubanga umuntu wesilisa ngentshebe usuke umbukela phansi umdelela lapho. Akathi noma nibe nento entshebeni ngicela ukukususa. Angizobazalwane. Amen. Ngabe manje kufanele nokuphatha izinqa zomuntu wesifazane umuntu wesilisa ukuba umuntu wesilisa. Yes. Same thing. Yeah. Sure. Ingxolo leSunday school nabanje. Egameni ngabe singahleka nethanda indawo. Yeah. Okay. Uthi akathathe lezinto ezenze njani? Others. Besifunda ndawonye ibazalwane le text. Ngenxa yesikhathi ngicela ukuchazela ngabe ngisafunda uyifundela ngesikhathi sakho uzothola okuningi ngenkathi sengiyelaborate mina. Uthi azenze ndawonye zibe umfuqulu. Yes. Iyahlupha lento abantu emakhaya nositholela noma emakhaya labazalwane manje bakho izinto fasi demonstrate ngezandla nobeka imic ngingizona siwakala so imeni umuntu nanzi manje kusikanje nabazalwane yes Mama isefuna ngibeka imic ngizilungisele ngilinganise demonstrate lento uma ngayo ukuze nizwe kangcono lo phela into umuntu into ayibonile uyichaza iyasika engqondweni unayikhuluma engayibonanga uyidemonstrate. Okay. Ngiyambambe manje na samdlozo. Uza kathathe lezi zinwele naletshebe. Hallelujah.
Uthathe lezi zinwele nale njebe yabo akubambe ndawonye. Mase kubambe ndawonye angisekushefile. Ekhanda lakhe yena uHezekiya. Hayi omunye umuntu. uHezekiya umprofeti kaNkulunkulu. Mase ethethe akubamba ndawonye bese ehlukanisa kathathu igaba ezintathu. Kube khona ngiyabonga mfundisi. Kube khona 1/3 ngathi ahlukanisa igaba ezintathu okukodwa kokuthatha. Ama-fractions the 1/3. Yes. Awubeke hodwa another 1/3 awubeke hodwa base bebe bathathu. 1/3 abathathu benza ba. Ya kuba siphathile. Noma uyilona. 1/3 abathathu benza ba. Ama-fractions ngiyafunda ngesikoleni. Ama-addition of fractions. 3/9, 1/3, but not in blood. 3/3 of which is one. Most of my numbers. Okay. Uthi ke lo 1/3 omunye awenze njani awushise. Yeah. Another 1/3 awusakaze kude. Another 1/3 awubophele emphethweni wani wengubo yakhe. Lokho uyachazwa ukuthi yini imbangela yalokho. Lo awushisile i-1/3 ya Israel ozoshiswa. Yo. Uzoshiswa nani na uIsrael? uNkulunkulu nakube enemicabango emihle ngathi. Kodwa kubantu abangafuni ukuphenduka ezonweni zabo uNkulunkulu uyabadela. Futhi ilaba abangafuni bantu abasisejingweni kuyafana ngezona enjenga leyo. Inkosi yomusini kuyosizana ukuphenduka kwethu ngoba uNkulunkulu uvumelelene uNkulunkulu lesimo beUNkulunkulu baphila amandla kaNkulunkulu engathi akekho ekhona. Usi bazoshiswa. Ingakho lithi iBhayibheli mofunda amaHebheru amaphika nkani alindelwe ichibi lomlilo. Akushiwo abantu abangakholwa abangeze enkonzweni. Kusho amaphika nkani ekhona ngaphakathi. Benzothi amen kube ngumfundiso odumile ophophile. Hallelujah. Amen. Okay. And that 1/3 awusakaze emoyeni abazolahlekelwa ngaphandle labo inkosi yomusini. Bese kuthi the last, hallelujah, abazolahlekelwa ngaphandle bazoshiswa umlilo futhi. The last one lozobotshela emphethweni ukuthi ilaba abaphendukayo abazoba emphethweni abazobambalela emphethweni kaJehova. Amen. Kuthi enzokusho namhlanje bazalwane bengizothi kunesimo esibhekene naso kulelizwe lethu. Yabo sizezweni njani bazalwane? Ongabono oyingane noma umuntu onomqondo ogulayo. Kuthi unjani inkosi yomusini. Lokho kusinikeza ukuthi uJesu uyabuya. Uthe uJesu mase ezobuya nizobona ngantoni ama-signs ashiwo encwadini kaMathewu inkosi yomusini. Amen. Bese lithi encwadini yesambulo, hallelujah. Hallelujah. Wena ukholwayo bambelela inkosi yomusini. Izothi mina uJesu uzobuya la abantu abaningi esizibhekana ngile nabangaphakathi ebandleni sejwayelekile nje sekuyitest ejwayelekile ukuthi uJesu yabuya. Hallelujah. Bengasayingwelisile. Ngoba phela lithi iBhayibheli uJesu uzolanda ntoni? Ibandla lakhe. Neso ibandla lakhe aqinga ukuthi ibandla lakhe eliyintombi engenasihla nancatshaza. Amen. Yabona masila sisusa imbimbi siyabeyikhapha. Yes. Umuntu wesifazane bayazi abashadile. Babuzoshada ba-organize nababantu laba ya. Bazi ukuthi babiza intoni ngoba ngikwenza mina. Amantwana market assist. Makeup artist. Makeup artist. Uzafika angene late emshadweni kadenziwa lezi zinto ngoba uMangodi ufuna abonakale. Yabo umuntu bambona ngosuku lomshado, wambona a week after. Kube izinto ezibili engafani. But praise the Lord ukuthi eyathi my cup izoba permanent. Hallelujah.
Bafana uMabona. Yabona owale emhlabeni kuphela nesikhathi. UNkulunkulu siyalasta. Yabona njengoba bazalwane ngila phambi kwenu. Ngenza i-makeup moyingwelone lo-makeup ibandla. Ukuthi usuba ile 1/3 yenu eleshiswa elahlelwa ngaphandle. Musosithatha otherwise. Musosibukela phansi. Ukhona la nge-purpose. uNkulunkulu kulethe la. Hallelujah. Ukuba uinherited umbuso wakhe inkosi yomusimbusisi. Hallelujah. Okay. Usanuphela amandla ngezinto enizibonayo. Ngezinto enizizwayo. Ngezinto eniphila phakathi kwazo. Nina bazalwane ibangcwele njengoba engcwele. Hlukani kwabezwe. Sine protocol yethu. Hallelujah. Sinikeziwe i-constitution yethu. Yeah. Efanele siphila ngayo. Hallelujah. Akona ban is the word of God. Yes. Uthe umntwana kaNkulunkulu uthi hambani kule ndlela. Bazalwane. Hallelujah. I mean, uzwalinganisa umnyephethi iBhayibheli. But God is great, God is good. God is excellent all the time. Aboma umzalwane odle ezwini bazalwane ngeke usitshele nezitori eziningi ukuthi uJesu kuthi uyabuya usefikile show wena usukukholwa lo. Ngoba iBhayibheli likusho konke ukuthi kokwenzeka lantoni automatically ngoba khona uNkulunkulu bekuye uJesu. Noma uthi usebuthongweni uyovuka haleluya avukele kuyena. Noma ngathiwa kune roof haleluya basement haleluya nama-floors amaningi kodwa yena uyokhuphuka ehlala benza uJesu. Yingakho bazibalile kube i-disaster ngalolu suku. Ngoba suka besele. Ngoba bebonakala abantu bedisa amarufini amabhasi amatheksini besematheksini behlanga benza uJesu. Abanye beseteriki iy'moto yisala zodwa. Ngithi akubane kuleyo nsana bazalwane kudinga abantu abazophuma. Amen. Abazophuma emkhubeni yabo emibi. Haleluya baphithize ikhatha yezulu benze ithwali yezulu bazalwane egameni likaJesu. Uthi umhlabeleli. Oh when I say go marching. Oh when I say go marching. Oh Lord, dear Lord, I want to be the number. Yes. Oh when I say go marching. Lokho aligner wokugcina izwi. Indakhulezweni izona ezosiphumelelisa. Uthi uDavid enhlizweni yami ngizokulonda izwi lakho ukuze ngoni. Indagcina umzalwane angoni. Ukuphila izwi kaNkulunkulu. Uzophila kanjani ungalidli lisitha kuwena? Yep. Iyadliwa le ncwadi. Mawusayidla bathi bayi njengothi. Kodwa ifikishisa haleluya. Ibambe ngaphakathi. Kodwa izinto ebiyekisho zona. Angayekisho umfundisi nesonto. Ngoba inkinga ukuyekisho umfundisi nesonto. Nazi the transform umuntu. Izwi kaNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I want to be more and more like Jesus. Hallelujah. Mawuzothandaza uhlizwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Uzobonakala uhambo uthi lo mzalwane ungeniwe. Hallelujah. Angisho ngeniwe. Angisho ngeniwe. Yes. Abomuntu mengenwe into ubona lo moya ombambile. Ukhonde emngenile. Usho ngisho istep sakhe siyashintsha. Yeah. Angisho hamba idephe njalo. Yabo ngasayingena umoya waphansi. Umbona indlela ahamba ngayo. Usho lo moya waphansi. Ngazi mfundisi kalinganisa ungena umoya ngifuna ukusho lithi ngifuna kusiwa umuntu.
Ungenomoya othize umbona yabo eshite ebhijana ungafanele ukuthi abhijane. Ubona uyahambisa amahlobo engafanele ukuthi ungena yilowo moya. Abangena umoya wezulu babonakale nabo. Uvuka ukhanye indodana zaseSiyoni. Asimele ngento esiyithathile bazalwane. Asingeneli inyona sithi khakha. Asiphileni. Inkosi yomusa imbusise. Bengithi yabo mabizo ofana befaka gcwala stage. Ngithi just ngiyambonga. Ngoba ngihamba naye inkosi yomusa imbusise. Awumina doubt na hesitation inkosi yomusa imbusise. Ngoba lento hallelujah. Into ekweni ithi as opportunity vela uyayikhepha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yabuye Jesu. Ihla ebuya ukufika njani. Ngoba isuku anaziwa. Uthi uJesu nama ngolwazi nengelo sazilazi. Ubaba uphela olwaziyo. Lizofika njengesele. Isele lisho menzo ufika kwakho. Noma ukubona sekuqekeziwe. Anisho. uJesu ngeyasho kodwa signs and wonders zizothi uJesu yes. Yes. Ama-prophet bamanga bazovuka babe baningi. Abanye bazobathi nguye uKristu bangajezwini uzohambe nabo. Angizwa bazalwane. Bazobe bakhuluma kahle bene nice limb. Hallelujah. Bekhuluma kahle bene behungana ngamazwi. Lento uzoyizwa ngoba bahambezi kusho kwakuhlonisa imoya. Amen. Momzalwane enungalidlizwi nemoya ke ikwazi ukuyihlukanisa. Yeah. Hayi bayakhona baphatha iBhayibheli. Kodwa khona ungekho 100%. Yeah. Ngidwa ne-1/3 ezoba semphethweni. Yeah. Uthi ayihlali semphethweni. Ayikabi i-1/3 ezoshiswa. Ilahlwe ngaphandle. Ayikabi i-1/3 ezolahlelwa ngaphandle komuzi. Inkosi yomusa imbusise. Hallelujah. Amen. Asihlale uNkulunkulu bazalwane. Asihambeni siku. Lathi long time ago bazalwane mfundisi. But awufundi iBhayibheli. Lokho I understand. Aliki kama ehlobisile iBhayibheli. I'm free to assist you. Hallelujah. Ukuthi ngifundile kangayithola kahle le text ithini. Hallelujah. Angisho I'm a good text analyzer. But ngokusiza uNkulunkulu bazalwane inkosi yomusa imbusise uNkulunkulu bengakasibeke sibe amaholi. Hallelujah. Sama empty vessels. Hallelujah. uJesu ke ene nakuba kunje nake ezweni uJesu wenza lezinsuku ezikuzona eprofeta singakafiki konsikhethe sofika laba abantu ngabantu abanjani abathanda injabulo nokuthanda uNkulunkulu abathanda izinto zabo abobeka ngisho abafundisi babo abokhuluma njengobaba kwamadlebe abo bekhuluma izinto ezithandwa yibona bengakhulumi izwi kaNkulunkulu yayenza kusho Jesu insuku zonke kodwa wena hlala kuze kube sekufika sibizele lokho bazalwane ukuhlala Jesu ukushumayela into bazalwane. Hallelujah. Noma singesifaka istage kodwa mase ukukhuluma simele iqiniso. Hallelujah. uJesu uyathokoza ngathi uyasho uNkulunkulu ikhona insali. Amen. Mekhuluma ngensali akushiya insila. Yeah. Kunomehluko insila insali. Amen. Kunomehluko lo. Insali abantu ababambelele sebehlukile abanye abantu. Bathi thina hayi siyamazi uJesu. Amen. Bathi noma inkomo noma imkhiwane ngekhahlele. Okay. Amen. Bathi sizozithokozisa thina ngoJehova. Amen. Noma isibaya singaba empty sikamnamathole. Asikholele ukuthi sibe namathole. Amavangeli khona manje. Amavangeli agabisela abantu ngezinto. Ngoba abantu bekesikhathi abantu abathanda izinto. Asithandeni uNkulunkulu ngithanda izinto. Asithandeni umnini wezinto. Asithandeni umnini wezinto. Ebona into nayo lehleke. Yahangiswa
noma yakhishwa kubo ukuthi ayithanda izinto ya-experience ngaphandle ukuthi uthanda izinto onjani. Fundisa isithembu sakhe.